Nina bezulu elidume endulinde phezulu ladumala ithatha ihlangu zamadoda siyakhuleka nina bezulu eliphezulu libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli sekhaya woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihla nje. It is therefore not true that Mr. Monare is being targeted ahead of the elections. Ihhovisi likaMengameli wezwe selikuphikile ukuthi kunemizamo yokufaka ingcindezi esikhulwini seindaba ye-SABC umshosho Monare ngemva kokuthi ethintwe uphiko lwezomhlolo lifuna ukuhlola kabusha ubuqotho bakhe. This municipality is a representation of everything that is wrong with this government. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uhole imashi yokulisana nenkohlakalo kanye nokungalethwa kwezidingonqangi komasipala behlukene esifundazweni iNorth West. Oh, there's a chance here early on for Sundowns. Oh, what a start! Imamelodi Sundowns isikwedlulisile ukukhishwa kwayo ku-CAF Champions League njengoba izobhekana neTX Galaxy emdlalweni we-DStv Premiership maduze nje uma ngabe kugamanxa ihora lesikhombisa. Ihhovisi likaMengameli wezwe seliphikile imbiko ethi inhloko yeziko leindaba la ye-SABC umshosho Monare ucijelwa itulo lokuketulwa esikhundleni sakhe njengoba selinyathela wabantwana ukhetho lukazwelonke. Kuvele imbiko yabezindaba ethi Monare ushayelwe ucingo othile ovele esikhungweni sezomhloli emnyalela ukuthi kuzofanele enze uhlelo lokucutshungululiswa kobuqotho bakhe. Imbiko yangempela sonto yezindaba iveze ukuthi uMonare ushayelwe ucingo oluvela komunye wabangaphakathi esikhungweni sezomhloli befuna ukuthi aphinde azobhekisiswa kabusha futhi ngohlelo lobuqotho bakhe. uMonare eminyakeni emibili edlule walithatha lolu hlelo lokucutshungula kwakhe ngaphambi kokuthatha lesi sikhundla asengamele eSABC. I'm not special. I don't want to be treated be given some privileged treatment. All I'm saying, explain to me. Put it in writing. And that's the law. It expects anyone making decisions to make that explanation. Kusenjalo okhulumela ihhovisi likaMengameli wezwe esithangamini nabezindaba emini namhlanje uyichithile imbiko ethi uMonare ucushiwe njengoba kusondela ukhetho likazwelonke. It is therefore not true that Mr. Monare is being targeted ahead of the elections. The vetting process does not cover practicing journalists or reporters at the SABC. Mr. Monare is not a reporter at the SABC. He is an executive. Upon his appointment, Mr. Monare gave consent to the vetting process and completed the form that was furnished to him and went further to submit some, but not all of the information that was required. The process was then stalled when Mr. Monare did not want to submit himself to a polygraph test. Owake waba intatheli uSolwazi uAnton Harbour ukholelwa ukuthi iState Security Agency kuzofanele singaxambukeli. He's in a key editorial position. So his independence as a journalist is of critical importance. Ukuphawula kwehhovisi likaMengameli wezwe kulandela imbiko eqagula ukuthi isikhulu sezindaba ze-SABC singaphansi kweselibucayi le-ANC ngensolo zokuthi umsakazi lomphakathi awubiki kahle nge-ANC njengoba kusondela ukhetho. uMonare ugcizelele ngelokuthi akanayo inkinga ngokuphinda athathe lolu hlelo lokucutshungula kwakhe inqobo nje uma izothola isizathu salokho. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen usexwayise ngokuthi ukuqambukela kophiko lwezomhlolo kuleli ekubikweni kwezindaba kuzoyiqeda nya intando yabantu kanye nokusebenza ngokukhululeka kwabezindaba. uSteenhuisen ubehola imashi yokulwa nenkohlakalo nokukhwabanisa eKlerksdorp esifundazweni iNorth West. Kule mashi umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen ufunge wagomela ukuthi ukuntuleka kwemisebenzi inkohlakalo kanye nokugqoza kwezinsiza kuzoba umlando uma iDA iketula iANC embusweni emva kokhetho. This municipality is a representation of everything that is wrong with this government. There are more potholes in this town than there is road left.
The people here live without water and without electricity. uSteenhuisen uxwayisa ngokuthi ukuxambukela kwezinhlaka zombuso ngendlela okubekwa ngayo izindaba kubeka engcupheni intando yabantu. Now they're using the state security agency as a tool to intimidate the media and to intimidate the opposition. Just 2 weeks after Ramaphosa in that leaked recording was heard saying, we're going to deal with people who report negatively on his government. Goodness me, the media is not reporting negatively. They're showing South Africa what it looks like on the ground. Izakhamuzi zaseKlerksdorp zithi zinawa ngoba naku sokuyisikhathi sokhetho. Imigwaqo yaleli dolobha yikho sesimweni esigculisayo ungafunga ukuthi asinabo abaholi. Enye inkinga esibhekene nayo ukuntuleka kwemisebenzi. Uhulumeni kumele ngenelele ekuhlinzekweni kwedingonqangi ngoba kwamanje imali eningi ichithwa kumathenda. Ukhetho olubhekwe ngabomvu luzobanjwa mhla zingama-29 enyangeni ezokwethwasa. Umengameli we-African Congress for Transformation u-Ace Magashule ubese eTumahule eFree State namhlanje njengoba iqembu lakhe liqhubeka nokukhankasela ukhetho oluzobanjwa mhla zingama-29 kwezokwethwasa. It's the place where I was born. It's a place which was ANC, but I can tell you this place is going to be ACT come 27, 28, 29 of May. This is where I'll be voting. We have conducted door-to-door almost half a day. We are mobilizing our people for a big Tumahole Parades rally, just for the people of here. We don't want people from outside. And it has been wonderful because almost the whole section here, we only did Mandela section. People are positive. Umphakathi wamakhoyisana esifundazweni Northern Cape uthi kuselikhunisatshe ukukhetha iqembu lezombusazwe ozolivotela njengoba kuselinyanga eyodwa vo singathi ukhetho lokazwelonke. Lo mphakathi ukhathazekile ngelithi amaqembu ezombusazwe alukho alishoyo ngawe emqulwini yezethembiso zawo zokhetho. Abaholi ke balamaqembu bafuna ukuthi ke amaqembu ezombusazwe akhulume ngeenkinga ezibhekene ngqo nalo mphakathi. Isifundazwe iNorthern Cape sinamasiko ehlukene njengoba kukhona nomphakathi wamakhoyi namaSens nalo mphakathi umagange ozimisele ukuvota mhla zingama-29 kwezokwethwasa. Kepha ke uzibona ushiwa ngaphandle kwazise abaholi bamakhoyi namaSens abanikeziwe amagunya ngokusemthethweni ngokunjalo nolwimi lwabo namasiko. The intensive problem that we have is that political parties think they are the rulers of South Africa, and they do not bear in mind that the Khoisan communities, they need to be considered when it comes to politics. They did not cater for Khoisan and Bushman history, language and culture within their respective manifestos. Ungodwe zombusazwe uthi amaqembu ayeka ithuba lokuxazulula izingqinamba zalomphakathi ozizwa ukhishwe inyumbazana. It's actually very sad when you've got a situation like that, and this also just tells us we still have to travel a very long way in asserting the rights of the voiceless, because I strongly believe that that particular community is voiceless. Umphakathi wamakhoyi namaSens uthi ozonqoba ukhetho kufanele asukumele nezingqinamba ezikhungethele umphakathi. Mbokethe saqhu edola kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. We still have active fire above Kirstenbosch on some of the steep slopes. That fire is largely inaccessible. Kujutshwe indiza enophephela emhlane embili ngenhloso yokubhulwa amalanga bomlilo oqubuka ngempela sonto eTable Mountain eKapa. Bukela sikubingelele uma kusanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi ihhovisi likaMengameli wezwe selikuphikile ukuthi kunemizamo yokufaka ingcindezi esikhulwini seindaba ye-SABC umshosho Mnari ngemva kokuthi ethinto uphiko lwezomhloli lifuna ukuhlola kabusha ubuqotho bakhe.
Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba oyibukayo zikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyigcinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Inkantolo yezamacala emhlabeni ayikaphawuli lutho ngembiko yezinsolo zokuthi isikazi ukukhipha incwadi ezogunyaza ukuboshwa kandunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu ngenxa yodlame oluqhubekayo eGaza. Iyaqina imbiko yezinsolo zokuthi inkantolo yezamacala emhlabeni i-International Criminal Court ihlela ukukhipha incwadi egunyaza ukuthi kuboshwe uNetanyahu kanye namanye amalungu eqembu leHamas eGaza. Iningizimu Afrika isibuye enkantolo yomhlaba ifuna ukuthi kuphenywe labo abaqhuba izenzo zodlame eGaza. With respect to a warrant of arrest that may be issued, we will follow those developments as they progress, and whatever interventions that are made by institutions that are set up to safeguard international law, to safeguard the lives of citizens, we will applaud those measures as and when those measures are being taken. Elakuleli liphinde labuyela enkantolo yomhlaba emzamweni walo ukuthi kuphoqelelwe la kwa-Israel ngokuthi lilandele imigomo eyakhishwa inkantolo yezobulungiswa emhlabeni. Unobhala wezwe laseMelika uqaqule ukuthi indlela yokulawula isimo esiqhubeka eGaza ukuthi kutholakala izivumelwane sokubekwa phansi kwezikhali phakathi kwemhlambe yalanayo. We are determined to do everything we can to bring an end to the terrible human suffering that we're seeing every single day in Gaza among children, women, men who've been caught in a terrible crossfire of Hamas's making. Umnyango kahulumeni wengamele ezokuthutha nokuxhumana kwelasePalestina uthi umonakalo osowenzekile ubalwa ngaphezulu kuka-3 billion wamadola aseMelika selokhu kwaqala ukuhlasela esifundeni saseGaza. Amaphoyisa akhathazekile ngokwenyuka kwezinga lodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane kulelizwe. Bekubanjwe imbizo yamadoda kanyamazana esifundazweni eMpumalanga ukuyofuna isisombululo emadodeni sokuthi singaqedwa kanjani lesihlava kulelizwe. Kubikwe amacala okudlengulwa ngaphezulu kwamakhulu ayisikhombisa kulesifundazwe ekoteni yesithathu yonyaka u2023. Izinga lodlame oluyamene nobulili liphezulu kakhulu futhi liyathusa. Abesifazane yibo abahlukumezeka kakhulu. Izikhulu zamaphoyisa zimashe emgwaqeni kanyamazana nalapho kuyindawo ubugebengu kanye nokudlengula kudla ngekhona. Amaphoyisa acela besilisa kuba bangenelele ukulwa nalesihlava. Ngesikhathi ke sembizo yamadoda abesilisa bavumile ukuthi kuningi okusafanele kwenziwe. Singubaba kubalekele ukuthi sibohlangana most of the time sikhuluma about these issues nokuthi sisiphatha kanjani njengabo baba. Kuthi lama CPF asebenza atinikela kakhulu kodwa abana insurance le bagatsile ukuthi kusasa mabadubula iCPF member 21. Abaholi bezenkolo bathi isimo somndeni sibalulekile. iGBV into lesingayi support siyayikhutha siyayikhalima siyacela ukuthi bobabe nabomake baphathane intandla dotimbili bahloniphane kungabikho lobukela lomunye phansi. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele unxusa amadoda kuba alwe nodlame olubhekiswe kwabesifazane. Isikhathi sesifikile ukuthi ake sikhulume namadoda besize kulokho ke namhlanje siqalile usuku sakhuluma nezakhiwo eziningi kodwa size sagcina la emva kokuthi sihambile sayikhuluma nabefundisi savumelana ngento ezimbalwa ukuthi ngaba khona ukubambisana phakathi kwesonto namaphoyisa nemphakathi njengendlela ethe xaxa. Ungqongqoshe unethemba lokuthi ukungenelela kuzohamba ibanga elide ukulwa nobugebengu. Kujutshwe indiza enophephela emhlane ezimbili ngenhloso yokuthi kucishwe umlilo wequbula eSkeleton eTable Mountain. Lo mlilo uqubuke ngempela sonto kulentaba eNational Park njengoba kube negameko ezinhlanu zokuqubuka komlilo ezine zazo zenzeke ngenxa yokushaya kombani. Holele ekutheni ihambeli ikhishwe kule ndawo ukuze iphephe. Isebenza edolobha iKapa, iqoqo lamavolontiya, iVolunteer Wildfire Services kanye neMountain National Park bachitha impela sonto yonke belawula lo mlilo.
The first of the fires on Saturday morning was in the City Bowl. While we were dealing with that, we had some unpredicted weather in Saturday afternoon, which resulted in those 4 lightning fires. Izindiza inophephela emhlanze ijutshwe endaweni enomlilo ngaphezulu kwaseKersenbosch Botanic Garden. We still have crews down on the Cape Point fire line, although that we've had no significant flare-ups overnight. It's just purely as a precaution. We still have active fire above Kirstenbosch on some of the steep slopes. That fire is largely inaccessible, so at this stage we have to just wait and see and monitor. Senjalo Kersenbosch Botanic Garden eyazi umhlaba wonke ngobuhle bayo isiphinde yavulwa le ndawo ingasonqemeni olusempumalanga neTable Mountain. What prompted us to close the garden was that there was lots of ash and also smoke, and that is obviously not healthy for our visitors that came through. And then we also needed to make it safe for the firefighters to come in to do what they needed to do. iTable Mountain National Park ithi ayikho imbiko yokuthi khona balimele. Inhlangano yabalimi bebaleli insundu kuleli ithi ikhathazekile malungana nohlelo lokuvala amanzi avele edanyini laseLesotho njengoba kusalungiswa ingqala sizinda yokuphakela ngamanzi kuleli damu. Le nhlangano yabalimi bebaleli insundu inxusa uhulumeni ukuthi weseka abalimi okungenzeka bathinteke ngenxa yohlelo lokuncishiswa komthamo wamanzi ngenhloso yokuwonga. Lokhu kuza emva ukuthi umnyango wezamanzi nenhlanzeko umemezele izinyanga ezisithupha zokuncishiswa komthamo wamanzi avela eLesotho. Lokhu kulindeleke ukuthi kwenzeke phakathi kukaMfumfu kuze kube undaza wangonyaka ozayo. We are urging government to work with all the stakeholders to make sure that the risks that we are picking up, and if I can just talk to those risks, impact on food security, food prices, and inevitably inflation. Umnyango wezamanzi nenhlanzeko wethembise abalimi nabathembele kuleli damu ukuze bathola amanzi ukuthi ngeke bachaphazeleke uma kusalungiswa ingqalasizinda. We are also doing this shutdown during the summer period. So we expect that there will be high flows in those tributaries so that the farmers can be able to access the water. Our estimation is that the licensed users, the licensed farmers, abstract about 19 million cubic meters per year. For the half year, we expect about 13. Kunxuswa ke nabalimi abangase bachaphazeleke ukuthi baqikelele ukusebenzisa amanzi ngokucophelela. Ukhetho lokuqala lwentando yabantu labanjwa ngonyaka u1994 lwaletha ithemba kubantu baseNingizimu Afrika nokwakubalwa kubo abantu abaphila nokukhubazeka. Kodwa manje abanye babo sebeqala ukuphelelwa yithemba ngenxa yezimo abaphila ngaphansi kwazo, kanti futhi okubazisa ubuhlungu kakhulu ukubandlululo kanye nokungavikelwa kwamalungelo abo. Uthandiwe Mfulo uthi wayinethemba ngesikhathi eqala ukuvota. Mfulo uneminyaka engama-63 ubudala uphila nokukhubazeka. Hope was to say I am going to be recognized as a human being. As a person with disability, I'll also be recognized. I won't feel like us and them, especially when it comes to disabled whites. We had some opportunities to say they did not work there, but it depends who you are. uDorothy Eni Howitson naye ukhumbula intshisekelo yakhe ngesikhathi esalangazelele ukuba ingxenye yomlando wezwe. It was wonderful that everybody could vote. It was a great day in South Africa's history, and I even think in the whole world's history, because here was South Africa at last becoming democratic. Bobabili bakholelwa ukuthi uhulumeni wentando yabantu ubashaya indiva abantu abaphila nokukhubazeka. We're still new schools, but we're still building schools that are not accessible. Accessibility in terms of assistive devices, wheelchair and everything. The government cannot afford the promises. Why haven't they? If they can't even give accessible transport. Laba besifazane bathi ngeke balahle ithawula bazoqhubeka nokulwela ukulingana kanye nokubekwa eqhulwini kwabantu abaphila nokukhubazeka.
Mamelodi Sundowns isikudlulisile ukukhishwa kwayo ku-CAF Champions League njengoba izobhekana ne-TX Galaxy emdlalweni we-DStv Premiership magamanxa ihora lesikhombisa. Ngemuva kwesicuku esithathu ikhishwe ku-CAF Champions League, iMamelodi Sundowns ifuna ukujabulisa abalandeli bayo. Leli qembu selidlala imidlalo engama-22 ye-league ngaphandle kokwehlulwa, kanti izimisele ngokuqhubeka nemiphumela emihle. We are looking forward to our next game where we have to redeem ourselves. I mean, we have the league to play for, and playing against a good side who's in a very good form. Umqeqeshi we-TS Galaxy uSed Removic uthi iqembu lakhe lizokwenza konke okusemandleni ukunqoba lo mdlalo. We know that Sundowns is the benchmark in our league. A fantastic club, fantastic supporters. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sithi mancane amathuba emvula esingawalindele esiphelezele ukuduma bese qalile kwezinye indawo eningizimu yeFreystata lapho kuBloemfontein yosondele eduze kwentaba zokaHlamba engxenyeni ezilapha eMpumalanga koloni ikakhulukazi endaweni ke ezingasempumalanga lekoloko lingabalela nje enyakatho yoZulu-Natal iyongena eGauteng kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho qhubeka nokubalela futhi kuzo zonke indawo ezingapha ngasentshonalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi sisabalele nje engxenyeni esentshonalanga inkunje yasekuseni ogunoli lapha ngasentshonalanga kwehle njalo uyongena ogunoli ngaseningizimu kanti South African Weather Service yaskipha isixwayiso esokuthi ke singalindela isimo sezulu singabhebhisa umlilo kakhulukazi engxenyeni ke ezimaphakathi ngapha ngasentshonalanga oAphindini kuyongena koBeaufort West kanjalo nasengxenyeni ke ikakhulukazi ke ezilapha Eastern Cape uyongena koGrafu sisho sithi kazikho ke imvula esingazilindela kuzo zonke indawo sika ngamafu ngohamba kosuku ngongena koNorth West uyongena koFreystata kwaZulu-Natal liqhubeka nokubalela kuzo zonke indawo uyongena ke engxenyeni esenyakatho sisho sithi amazinga okushisa ikakhulukazi ebusuku namhlanje kufika kusasa kusempondo zankomo sekuthanda ukubanda nje engxenyeni ke esenkabeni yezo nokho endaweni ezingasogwini akufani ngathanda ukuba phakathi ebusuku namhlanje uyongena ke engxenyeni ezingasenyakatho siye siyobheka ngapha sentshonalanga yabanda kuSutherland kanjalo naseCalvina kanti ke singathanda nje ukuthi libe phakathi kwezinye indawo kanti ke ngoba enhlavelanga ekakhulukazi amazinga aphezulu solindele ukuthi ikhipha umkovetsheni koCalvina uyongena lapho kwaPhindini nakwezinye indawo esentshonalanga sifudumale kwanyanga ogugulethu siyosongena lapha eStern Cape kuthande nje ukushisa ngamandla kulezo ndawo uyongena lapho kwaZulu-Natal leyo bethishisa likhipha umkovetsheni uyongena eGauteng liyashisa eMpumalanga kanjani nasengxenyeni ezilapha ngasenyakatho umvumele ngisho ogcola umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo ube nobusuku obuhle. Mbokelezi yaguqa lapha bese kuphathele zona kanti njengenhlala yenza umchilo wesidwaba kusasa uza kwethu abasebenzisa ulimi lwesiXhosa ibona abazobe bekusakazela indaba thina sesiyobuya ngolesithathu sale kahle.